Amen. Sibonge kakhulu. Ngithanda nje ukubonga kakhulu nina nonke ngokufika nizobungaza nitshengise nenhlonipho kumfana wami uNkosinathi ongasekho esingaye namhlanje. Akade bemazi uNkosinathi beyinsizwa akade iziphethe kahle nenhliziyo enhle kanti inesibindi kanti futhi inenkani. Ngoba beyimela into yakhe kuze kube sekugcineni. Uyabona nje umfana wami njobe lele lapha bengamele afe ngalendlela ngesibamu adutshule ngazuthi inswela boya isigebengu efela abantu abangenandaba naye. Uyabona nje leliqhilo lushevu esibhekene nawo namhlanje udalwa yilapha. Hayi Mkabateni. Bampele kumele balise iqiniso namhlanje. Njengoba bechipha izinyembezi benza ngathi abazi benze kanti ibona bambulalile umfana. Mkabateni hayi. Abafe baye kwaSathane esikhofeni bayofa baphele lamagcino Mkabateni. Ngithi bahambe la. Bafana bami ngeke sicela ungayenzi kahle siyalelana la. Naba abantu Mkabateni. Khipha labantu laba. Ngithi bahambe la. Phumala. Yenzani? Wabahambe. Hambanya! Abaphuma bahambe bona babuya le mfana. Mkabateni kodwa lento yenzayo le. Hambanya! Mkabateni siyacela mkhafuna yini? Hambanya! Kibani! Akibani! Akibani! Mkabateni. Lungela lapha. Hambani! Asikho isidingo sayo yonke la. Hamba! Abafana bami, naba abantu. Naba ngeka. Hambanya! Mkabateni siyacela mkhafuna. Bema. Ngeke. Uyabona nje akusenani ngoba vele umfana akasekho.